Cela siqhubeke. Verse number? Okay. Ngcine verse 5 mina. Yeah, cabanga kanjalo. Isitha sakhe sasimkhukuluza ukuze simthukuthelise ngokuba uSimakade wayesivalile isibeletho sakhe. Welcome. Ngiyaxolisa. Feel free, chair. Feel free. It's indaba kwakuvala isibeletho sakhe. Nawe impumelelo yakhe isavaliwe. Ngithi siyayibona vele. At the moment useklasini lakho izinto ayihambi kahle in that classroom. Othisha bakho abanye babo abanalo ithemba ngawe kangaka. Bazothi yini wena uhlela esikoleni awusiyeki ngani isikole? Like those schools. Yakonake kuma public schools especially othisha lakho nabalindi 15 bathi ngilindi 15 ipayday umuntu akhohle ukuthi uholela ukufundisa wena ukuze uphumelele ube somebody and someone in the future. Hallelujah. Zahleze ezikhona izitho kodwa khona la engiyakhona. Cela usiqhubekela Mr Dlamini. Verse 7. Kwathi ukuba uElkana enza njalo iminyaka ngeminyaka. Lapho enyukela endlini kaJehova wamchokoloza kanjalo. Ngalokho wakhala akadlanga lutho. Verse 8. Kodwa ngasabi uziyofika egcineni, ungasabi. Verse 8. Wayesethi uElkana umyeni wakhe kuye uHana, ukhalelani na? Awudli ngani? Inhliziyo yakho idabukeleni na? Angidluli yini amadodana ayishumi kuwe na? Verse 9. uHana wasukuma nxa sebedlile eShilo bephuzile. uEli umpristi wayehleze esihlalweni sakhe ngasensikeni yomnyango wethempeli kaJehova. Verse 10. Umphefumulo wakhe wawunomunyu wakhuleka kuJehova wakhala kakhulu. Verse 11. Wenza isembiso wathi Jehova Sibawoti ubheka nokubheka ukuhluphe. Siyavela isithembiso ayithi niyabona uNkulunkulu it was said ukuthi kwakufundwa sona lesi script athi ngimkhumbuze ngaso kodwa ke kwakuvela ukuthi uNkulunkulu sponsors okungokwakhe. Ngiyakhumbula nina nanikhona kwiprayer abalovayo ngeke baze bazi. uNkulunkulu sponsorisha okungokwakhe asiphe washo njalo. Cela siqhubeke.